liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa akuvumi kodwa kaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami. Kwasa madoda lafika losuku umuntu kade ayikhumbula esikoleni. Sure Popeye. Sure. Awusho ke buke buwele ngathi ngiphorisha mina izolo. Awu bekusendaweni zami mina. Manje busukhohliwe nthi manje uzophorisha ngoba zavula ikole. Hawu phela ndoda bangiyange into engenza ngenxa yokuthi ngizophorisha. Bengazi ngizophorisha manje kuseni. Hawu. Oh, manje awusho ke nakule time uzophinde enze njengakuthi amedlule. Yeah. Uyazi ngisho mina ndoda. Haba ngazi ushoni vele. Buka busuvumile. Mina ngisho ngingasithanda isikole ungabhala ama homework nongafundi la ekhaya. Ngoba kanti kumehluko ngoba phela ithemetsha futhi kusesikole. Hayibo ndoda, kumele ushintshe ukwenza baba sekuthemetsha manje. Kushintsha kanjani manje? Hafethu sengisho ukuthi kumele ubhale ama homework ufunde la ekhaya futhi uthanda umsebenzi wakho wesikole. Uya ngibona mina ukuthi kuzoyenzeka lokho. Hayibo ngobani vele? Bethe ngisithanda isikole angazi noma uboni yini. Hayibo ndoda wena indaba ungasithanda isikole. Imfethu siyangibhora isikole yazi nje futhi kuba abazali abekho mfethu mina ngaba ngiye esikoleni. Hayibo Popeye usho lutho nifundela abazali? Yeah, otherwise ngaba ngiyixaki nje. Ungehlule Popeye mfethu. Yeah. Manje awusho ke ubuku uzophasa? Hayi ngizophasa. Hayibo ndoda njengoba kade ungafundi nje uthembiswa yini lenga? Hayibo ndoda ngiyazazi mfethu. Ngalapho nje angiphoqi. Wophethe imbuzi nini? Hayi ngangayiphethe imbuzi ukuthi nje ngibhale ngikwaziyo. Oh, manje lokho kwaziyo umqondo akuthemba ukuthi kuzokwenza uphasa. Aya obvious. Hayi soke sibone ke mfethu, wathi ngiye toilet ethi awamela amanzi abekwe laphana. Hayi. Hey mfethu, imali yazi ngoba sengaqeda singwathatha ngizokubekela amanye. Angathatha bethu beamanye njalo. Okay, sure. Shempe. Bhuti amba kanjani? Hayi kufana ukubala manje. Hayi kuyaphila bhuti. Ngiyakuzwa ukuthi kuhamba kahle la. La wena bhuti njengoba ungibona ngize ngifika manje kuseni kangaka. Ngenzela ukuthi ngingazi ukuthi ngiyafika la ngikutholi usesesikoleni yabo. Angithi uyazi ukuthi kunensimbi yami engakwena engakunikeza yona ukuthi uyozingala. Bhuti kunento eyenzeka iphutha lenzeka. Iphutha. Iphutha lini lenzeka? Bhuti sipamthatha apha esikoleni. Ha. Yewena mfana, ufuna ukubona ngisangana mina ekhanda? Ufuna ukubona ukuhlenya kwami ukuthi kuhamba kanjani? Sethu kanjani isibhamu esikoleni? Sona ke isibhamu sifika kanjani isibhamu esikoleni? Nalo mfana uthi uphikana lapha esikoleni. Ube ngihlupha sengasithatha ngomkhomba ngaso. Wena ufika kumina uzoboleka isibhamu. Uthi uyozingela ngaso. Uqeda ukuthatha isibhamu sami uyokhomba abantu esikoleni. Uyofunda ukukhomba abantu esikoleni ngaso. Wena mfana ungazi kahle wena. Ubali wena isibhamu sami. Lapha isibhamu thatha usedlomo. Sedlomo. Awusho afika amaphoyisa. Hayi cha avangafiki sakwazi waphuma isikole sengafika ngamaphoyisa. Okay. Ngcono. Lalela uya esikoleni namhlanje? Cha ngiyasaba kwamanje. Uyasaba? Ilela na wena ke. Ukusaba ukuthatha ukubeka eceleni. Wena hamba esikoleni namhlanje mina ngizofika kuwena ungitshengisa usedlomo lo. Ngilanda isibhamu sami. Ngicela senze indlela ukuthi ukuye wena lapha esikoleni ufike ucela lalela ngengikwazi ukuthi ngenze into eshiwo wena mina. Wena fa uwenza into ezishiwo yimina. Ngizihambe esikoleni mina ngizofika kuwena ufike ungitshengisa usedlomo. Usedlomo ufike ngithatha isibhamu sami. Mina nginasibhamu mina sohlala esikoleni mina. Sasathatha usedlomo bakho. Ngizongitheni? Hamba ku esikoleni uzofica esikoleni. Yes. Hayi. Mangilahlwa nguwe okwamanje lifuthi amalangabi lungenza ngule ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yangichaza ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yangichaza udana lifuthi amanqamqeshe inhliziyo yami yatata
ngiyakwazi nokunyameza ngifuna bakubone kithi lekelela thixo nofefe ngigcine seduze nami leni ngilosi yami lo muntu muhle kwanimani Mfethu hamba kanjani? Hamba kanjani mfethu? Hayi hamba kahle kakhulu mfethu, hey. Hayi kungcono-ke mfethu. Manje usho kwabhala kahle mubuku uzophasa nje. Hayi shusho uthi awukahle. Ufuna ungimoshela usuku. Hawu, ngikumoshela usuku kanjani manje futhi? Usukhohlweni sidile ethethini. Idili? Nedili mina nawe. Hayibo, ndoda leyo ukuthi makafeyila siyakuhamba ndawonye. Xa bekusiyona idili leyo wena oyisholo. Wathini pho ungavumelelanga nami? Ngathi ule ngizothini wempela? Shusho washo ungasangifuni mfethu. Hafethu mangasakufuni kanjani manje? Ungasafuni ukuhamba nami. Hafethu mina ngingashiswe lokho mfethu. Mina ngifuna unyusa amasokisi ethi umisele esikoleni. Hayi mina ifike ngaka njalo yafika sengathi awusangifuni ke mfethu. Hafethu kodwa ngingaqondile ngifuna unyusa amasokisi nje kuphela. Oh sobona umuntu ongaqondile kanjalo ukuthi mengafeli uzoqhubeka nihambe nami. Ngizoyeka. Yayibona into engishoyo wena nje umngani fa udlala indima yakho ungeseke mina ngimazi umngani ovela athi mengafeli siyayo ukuhamba ndawonye. Hawu uqonda ukuthini manje? Ngisho ukuthi shuthi wena mecontact lulayo mina ngizofika ngiyeke kuhamba nawe because thina kufanele sifeyile yonke into esiyenzayo first pass. Mfethu sibuya ngenye indlela ke manje nawe. Injalo nje mina ngozama abangani bangempela bayasekana ezikhathini ezimzima. Angimazi mina umngani ovela athi wafele siyayo ukuhamba ndawonye. Mfethu sukeza umuntu omubike manje nawe mfethu. Angikwenza umuntu omubi kodwa nayo ibuke lento le mfethu. Mfethu. Mfethu asambe ngiseklasini neva manje. Asambeni ngala. Mangilahlwa nguwe okwamanje livuta amalangabi lungenza ngikule ayisuka wo ngiyamthanda ubuhle Awe Scope mnganami. Kabi. Hamba kanjani mfethu? Azacisha mfethu. Qonde kwazi watsheka kumina mnganami. Musho njalo shuthi ziyakhala. Manje usho abenjani amaholiday akho? Amaholiday mfethu bengiphethe kahle kakhulu. Mfethu akho ukuphethe kanjani? Mfethu lokuyisipholo kwawami mfethu. Kuphela nje sibengisemakhaya nawe uyazi emakhaya mfethu usithe kanjani. Oh, ngiyasho ukuthi ngingafika lapha kini ngizokubheka kwathiwa ukho usemakhaya uvakashile mfethu. Wena mfethu. Mfethu inale wedwa nayo ishintsho uthi ngiqoqa isigqoko mfethu. Mfethu ngaba uthi ngikhumule lesi mfethu. Angifuni ukushawa phela okusokuqala mfethu. Ngabe ngithola induku ngisaba kanje. Cabanga nje uzoshawa kusomlu. Mina ngiliphethe ngathi ijezi. Hey. Hokwakho ke lokho asambe indoda wathi uca endle. Uhamba kancane lo. Amanda bethu awushaya uthi ngilinde wena la. Ungiselani me? Wena nje lo uhambe ngathi awuthandi. Yini? Amanda, wena ungitshengisa iclass lami lengakuphikela ngiyangakuphi mina. Nakho ubusheselani ungazi hayi uyaphapha wena. Awushongo nje wena ukuthi angikulindi. Hayi uqina nje nokuphapha wena. Ngitshengiseke lingakuphikelani iclass lami. Okay ngizokutshengisa. La girl, ngifuna ungizwise yazi, ungizwisisise. Angimfuni umuntu ongilandelayo, angisifuni isinama yazi ngoba ngebreak uzobuhamba wedwa nami ngihamba ngedwa yazi. Angikuza vumela phezulu. Okay, how? Okay, asami. Ola Sikhukhulu. Sho kuhamba kanjani? Hamba kahle bathini? Hayi ku right. Sho phetha kasibona potlela. Eluthe ngamboni yazi. Kathi mtanje lo mjida manje akafiki. Sithini vele wena uhamba wedwa lePPs? Angilazi nalo mfethu. Hawu umucabanga liyeza nje esikoleni? Angazi bana. Hawu wamgcina nini umbona? Yangisakhumbula mfethu agcina nini? Hawu ndoda awuyangani ngombheka umngane wakho njengoba esivalile nje. Mina bengingekho la imbumbulu. Buvashini? Yeah. Hayi okay intwana. Asithembe mfethu ukuthi uyeza lo mjida wesibhamu. Yeah, sithembe mfethu. Manje mfethu awusho bethini kongane la bantu vashe khona. Mfethu bayivalele lapha. Hawu mfethu obuye ngishina noyedwa nje. Njoba ngisho. Hawu mfethu. umuntu uyovuma noma uyophika mase kunje ngamanje umuntu uyovuma noma uyophika mase kunje ngamanje kuphela ngifuna inkomo zami Hawu, sabona phansi. Hawu, Mr. Dlomo. Hawu, senjani?
Hayi, sekuzokwaluleka manje. Hayi sikhona Nkosi yami. Uyabona phela njengoba umuntu kade egula nje esesibhedlela, bekufana ukuthi bengiyisitatanyiso. Konke bekuza nge-tray, breakfast in bed, dinner in bed, supper in bed. Mana uwedla. Yini le ngizwayo la esikoleni sami? Hey, kodwa ngingayichazela ukuthi ibithini yona lento. So usho ukuthi unqubeko nophilani bengingaboni ngasolinye. So into esithe yenzeka ke lo munye wadinwa manje wacacisa ukuthi uzohamba ke aphumele ngaphandle ayolanda isibhamu. So wangena naso la ngaphakathi but inhloso yakhe bengesekona ukuthi amlimaze noma ayikufa umuntu but bekuwukuthi akhombisa ukuthi usekwanele ngalokuhlupheka akutholayo akasathandi. Hayi Dlomo, bese uthi wena into encane leyo. Dlomo ngathi siyahlula lesi sikole. Cha akukho njalo. Dlomo isho masihlula lesi sikole. Cha Ngicela hamba kanjani? Kamba kahle. Kahle wahlala wedwa nje namhlanje. Ngabe ngihleli noba? Lo mfana ubani? Lokhu ubovana nje undu. Hayi we akekho. Okay ntwana. Sure. Hey, angithi khona la. Okay, naso. Sawona bhuti. Yebo sawona. Kunjani kodwa bhuti? Siphilile nina njani? Nazo bhuti. Angazi noma ngisindaweni right bengifuna ukukhuluma noSedlo. Yebo bhuti usendaweni right impela yena lokukhuluma naye. Ngabe mina ngikhuluma noba? Hayi, akubalekile lokho. Akubalekile ukuthi nje ngithola yena impela umuntu engimfuna. Lawe thisha. Kunelinye ibhongo la enganginikeza insimbi yami la. Maye le nsimbi lo ngitshela ukuthi nimgcinele yona lesikoleni. Mhlawumbe ubhuti mekhuluma ngensimbi usho iphi insimbi? Insimbi eqhuma. Usho isibhamu. Yebo. Oh hayi. Mhlawumbe uma ukuthi ukhuluma ngalesibhamu esasiphethwe lo mfana lo unqubeko. Hayi cha bhuti leso sibhamu asikho la sathathwa amaphoyisa. Amaphoyisa? Amaphoyisa efike nini? No phela amaphoyisa ayibiziwe then afika sesiphumile isikole asithatha isibhamu. Lo mfana ungitshela ukuthi amaphoyisa afika ngale esikoleni. Wona ungitshela usafika. Ngempela bhuti wami kuyikona lokho engikushoyo amaphoyisa afika isibhamu asithatha ahamba naso. Awusho. Uma ubona mina ubonani? Because ngiyazi mina ukuthi isibhamu asisange size siphume esikoleni namaphoyisa. Isibhamu saphuma nawe la. Sasathi uwena kunqubeko wena wahamba naso isibhamu sami. Yebo bhuti ngiyakuzwa but lokho engikushoyo nami ikona kuyikona ukuthi isibhamu asikho sahamba namaphoyisa. Uyabona nje. Lela mina ngizona ingane uyifundisa ezikusaba. Mina nginkundla beyivimba ngezwe. Ngifuna ukubona amanyala enyoka uzowabona la kumina. Ngifuna isibhamu sami. Ngoba ngiyazi isibhamu sikuwena. Kophoyisa lafika lazothatha isibhamu. Wena usahamba nesibhamu, wathatha isibhamu enganeni. Wahamba naso yake. Ngesifuna isibhamu sami ngezwe. Kodwa futhi uyabona ukuthi mhlawumbe ngalento yenzayo uzophazamisa umsebenzi wami manje ngoba phela isibhamu uyazi nathi kufanele sithathwe amaphoyisa. Wethezwe. Wena unendaba nomsebenzi, awunandaba nempilo yakho. Ngoba phela mina ngidlala mina la. Ngizofuna isibhamu sami, ngala lokho ngizokukhaphezela kuyise ubaba omkhulu. Ngifuna isibhamu sami ngezwe. Ebo. Ngiyakuzwa mfowethu. Ngiyakuzwa. Kungcono mongezi. Ngizokwenza njalo. Ngizokwenza njalo impela. Nini. Ish.
Bengicela mhlawumbe senze kube ikusasa. Kusasa. Isibhamu sami ngesifuni kusasa. Kusasa isibhamu sami ngesifuni kusasa. Isibhamu sami kusasa. Kusasa isibhamu sami. Mr. Dlomo. Yebo sir. Uyazi kunento engiloke ngizama ukuyilungisa la. Ayifuni ukulunga. Awusho. Amaphoyisa agcine engafikanga. Cha ngempela agcine engafikanga amaphoyisa se. Nawafonela kodwa Dlomo. Impela nje ngawafonela nje ngalo ilanga lesigameko kodwa ayilutho ukufika. Hayi. Amaphoyisa abuya asebenze ngenye indlela. Hayi impela namaya angisawathembi isidalo. Ngoba nje uyabona ukuthi angaze afike umuntu eseshonile. Uyabona ke lapho? Uqinisele. Uqinisele impela. Kodwa ke phela kuyenzeka ngelinye ilanga uthi uyafona uthola ukuthi akhishiwe wonke police station khona la uqapha khona isimo somewhere. Kokunye ke uthi uyafona kanti akhona eze ngokusheshsha. Hayi mhlambe nathi ke kwaqondana nento enjengaleyo yikho engakwazanga ukufika. Umana awusho. Ubani lo mliso kade ukhuluma naye? Lo uqeda kuhamba? Impela. Hayi umzala wami leya. Umzala wakho kanjani engakwazi? Usho ukuthini manje umuntu angazi? Ngisho phela ufike lapha e-ofisini lami wabuza mina ukuthi yimina yena uMr Dlomo. Mawuthi wena umzala wakho ngiyadideka la ukuthi umuntu uyaba yini umzala naye nibe lingazani. Mina obe nephutha la ngithi umzala akuyena umzala wami kodwa indoda kamzala wami. Indoda kamzala. Hayi. Ngiyakuzwa Dlomo, ngiyakuzwa kulona. Manje ubezofunani la? No hayi ubezofuna into ezincane into zomndeni kodwa into zomndeni. Uzofuna into zomndeni la esikoleni emsebenzeni. Kodwa akangekho lapha. Ake ngiphuthume nami la e-ofisini nginezinye izinto ezincane ngifuna ukuzilungisa. Hayi ngiyabonga sengisaphuma eklasini. Uyayizwa kodwa le ngoma le ethi uzoncenga unyoko ukuthi ikhuphuka kanjani. Abantu belo beyilandele njalo nje. Ya bayilandela impela kodwa bra wami ukhona lengizwile mina mfethu. Ethi njengoZahara. Hayi bafabona ke leya ngoma. Intsempu bafu. Imali. Usho le culo unyuso noshenge. Mfey yona impela ke bafu. Afuna sithi ukicule nje kancane. Bafu akuyona ingoma ukuthi ucela ipermission leyo mfethu. Ingoma yokucula ngempela nqonqonqo mfethu yokucula mfethu. Okay awuyibize ngeke msicule. Ithi njengoZahara hesho kamnandi emadlebeni yami ethi loliwe wadudula mina ngifuna intombi enhle ecula kahle njengoZahara hesho kamnandi emadlebeni yami ethi loliwe wadudula ithi loliwe wadudula ethi loliwe wadudula Avange bengekwenza dala mina kuwe bekusuka ngaphakathi avange bengekwenza dala mina kuwe bekusuka ngaphakathi uthanda umuntu isinqumo dali ukhetha ukuhamba ngeke ngizini kodwa inhliziyo iseyiyali
umuntu yisinqumo darling ukhetha ukuhamba ngeke ngivimbe kodwa inhliziyo isengiyalila. Bengisacela ungibizele Amanda. Wakini uNamanda? Wasekhaya. Sho Amanda, khona ukubizayo ngala. Uyezwa. Hayibo. Yini sithe ufunani? Amanda, bese ukuchama. Hayibo ngihlakanaphi mina? Ngihlakanaphi ngikubelethe? Oh, noma ngibiza isicutha zokuchamisa. Hayibo ngichanyiswa umfana. Hayi mina ngizobiza isicutha nje avela kukhombe. Uchami, tso la. Cha, ngicela ungitshengise la kuchanya khona. Naka ama-toilet, hamba, naka. Hamba. Habe, sine kancane. Hayi Amanda angangijoyile ngitshele kabili. Joyila kabi. Kodwa lithandile itemla sicutha. Biza isicutha kuchamise mina la. Shushu ngicela ungayingeni lento ukuthi ngiyafela yami nomndeni wami. Hapha sikanjani yapha mina umfela? Thula. Shushu mfethu, uzange umbone Philani? Ngambona indaba. Mfethu yazi ngiphethwe ke-toilet kanjani? Manje kuyahamba ngingambonike. Wena Rita kwambona? Ayilutho mfethu. Kwangcono madoda namhlanje umuntu ufrisa kuchama kamnandi. Ya, kungcono kodwa uzobuya kusasa kushube. Hayi umucabanga ngisazobuya ahluphe ngoba cishe wakhahlela ibhayede nje. Habe, ucathi uphilana ndaba ndoda. Uzobuya aqhubeka ahluphe. Akaqhubeka mfana ngiyomvuma ngiyosho ukuthi ingcwele mina. Ayizobona masebuyile ke. Ngimudoda ngiyochamayi. Ngizosho ukuthi ngiyamkhuza kodwa mina Bangisahlangana nophilani. Kodwa simiya. Oh. Nina bomthetho. Siyabingelela njani? Siyaphila kunjani mfowethu? Hayi, siyaphila nathi. Hayi, sibonga mfowethu. Igama uDetective Gasa ngisuka la eMbumbulu Police Station. Ngihamba nozakwethu la Constable Mbeje. Hayi, ngiyajabula ukunazi lo khulumayo manje uSedlomo ofundisa khona la esikoleni. Oh, uMr Dlomo. Yes. Mbeje angithi yena uDlomo lo befonile lapha ePolice Station. Ya, impela ngathiwa mina washwa njalo ukuthi uyena ubhudi lo. Dlomo, angithi wena lo bufonini sikunesigameko esenzekile la esikoleni. Hayi, impela imina owayisho njalo, mina oyifonile. Oh hayi. Kwangcono ke saqondana nawe mfowethu. Sixolise ngokuthi sisabele late phela mengabe nimemezile. Nasuke namemeza singekho ePolice Station kunodaba esasal attend. So masibuya basitshela ukuthi benisibizile. Then sathumela amaphoyisa ukuthi eze la esikoleni afika sekuvaliwe. Ngicela ukuthi isikole sasesiphumile. Hayi, impela sasesiphumile isikole. Hayi asixolise ngalokho mfowethu. No, hayi cha, akunankinga. Alright ke Mr Dlomo. Sithatha sothola la ukuthi kwenzakalani kahle siphi izathu esidala ukuthi wena usifonele. Ngiyacela ukuthi usipendele nozakwethu ufake la emqondweni wethi isithombe kuhle kwabantu abangaboni. Okusho ukuthi kunomfundo wafika kumina ezongibikela ukuthi kunomfundo ophayo ngale. So nami ke ngase ngaba nehaba nganifonela kanti ngizothi mangifika nje akusiyona into enkulu. Hawu. Kwebheka ukuphuma kwegazi kwenzakalani kahle. Okusho ukuthi kunomfundi kahle kunabafundi ababelwa so uyazi ke nani menibambana nezinsizwa kugcina kuba nalowo mkhuzukwane omncane kodwa ke njengoba ngisho nje kwaba into encane. Hawu bandla Nkosi yami akalimalanga kodwa kakhulu waphuma igazi. Hayi lutho hayi cha akalimalanga Nkosi yami ngoba into encane. Engicabanga futhi ukuthi nathi isikole leyo sizokwazi ukuthi siyilungise. Oh isidlo somndeni into encane. Ayikho mhlawumbe investigation esingayenza ngalolu daba olwenzeke. Hayi awuzwe abantu bomthetho. No hayi investigation hayi ayike ngicabanga ukuthi ningayenza. Ngaze nimoshe isikhathi senu. Into encane le sizodila nayo thina njengesikole. Oh hayi. But mekwenzeka kukhona okwenzakalayo sizonasiza. Oh hayi siyabonga kakhulu. Siphinde sixolise futhi ngokufika late. Next time sizozama ukuphuthuma. Hayi amen kubonga thina mfowethu. So nokuthi nje mesinifonela bese niyakwazi ukuthi nifike kuthina cha nje siyabonga. Kuyakhombisa ukuthi umphakathi lo nokhathalela. Hayi siyabonga kumsebenzi wethu ukuthi sinivikele nje niphephe ngaso sonke isikhathi. Sibonga bhodi.
Yebo, hayi siyabonga kakhulu bafethu, Hey, siyabonga. we Mr. Dlomo, uyabona njengoba mina ngiwuprincipal kulesi sikole. Hawu, eyinkulu madoda. Ngiyaphila baba. Hayi, siyancenga singezwa kunini. Sikhona nathi baba. Hayi, mina ngu-Mr. Mhlongo, uprincipal wakusona lesi sikole. Oh, uDetective Gasa lo ophuma khona leMbumbulu Police Station. Constable Mbeche. Oh, okay. Ha, we madoda. Nenzani kodwa ningigila, sinifonela ningafiki, ingane icishe ibulalana la esikoleni sami. Nxese principal asixolise nje thisha omkhulu. Kodwa phela ngoba kwakuyinto encane nje yomndeni hayi akusenani. Hayibo. Kwakuyinto encane kanjani omunye umfundi ekhomba omunye ngesibhamu la esikoleni sami? Angizwanga nithi kwenzakaleni? Hayi ngeke principal uyangidida mina manje. Akuyona into asitshele yona uDlomo le. Uthe uDlomo bekuyinto encane nje. Ima kwedlomo kanti utheni wena kuthini? Ya, njengoba ngade nginichazela futhi into encane nje so ngicathi sizoyilungisa njengesikole. Wedlo. Into encane kanjani cishe kuphuma isidumbu la esikoleni sami? Hayi mfati kodwa phela siphumanga. Ima ke kuphi inkinga yakho yedlomo kwenzakalani la ngempela? Inkoko iyawusola manje umqhakazo. Uyangidida wedlomo. Manini wemadoda. Kanti uDlomo lo utheni kunini? Thisha omkhulu, uDlomo uthe kuthina bekuyinto encane nje izingane zakho ebhana kwaba umkhuzu nje izinto ezincane. Dlomo. Wangitshena okunye la ngezokunye. Kanti kupho kuyikona? No, kuyikona lokho mphathi ukuthi bengicabanga ukuthi mina njengoba nje kuyinto encane lesingakwazi sidile nayo thina njengesikole asikho isidingo sokuthi sifaka amaphoyisa kule ndawo. Sidile nalo thina loludaba njengesikole. Dlomo uyithatha kancane lento. Akuyona into encane le Dlomo, into enkulu kabi lento. Uyabona njengoba abafundi beze bakhiphelana ngisho isikhali. Lento idinga wona impela amaphoyisa. Hayi ngiyezwa mphathi. Hayi kodwa ngathi uyasolisa yena uDlomo lo. Uyakona khona ukushaya amanzi ngale ndoda le. Hayinuki ingosiwe. Bantu bomthetho, ningadinwa bengizocela kunina ukuthi ningidilele nalo lolu daba. Siyabonga thisha omkhulu. Mbethe zakwethu, uthi kanjani mengasasibhekela abafundi laba sithi kubapheka ngemibuzo kancane. Ya ngicathi kumbono omuhle kakhulu lokuthi asivele senze njalo nje sihlale kulona lo daba. Asibathathe. Thisha omkhulu, ngenkulu nje inhlonipho. Sicela imvume yakho ukuthi sibheke labafundi ababelwa sithi ukukhuluma nabo. Hayi khulekani madoda, ayikho inkinga. Dlomo. Hamba nabantu bomthetho. Nibafune labafana nibathole. No, kulungile kuzoba njalo. Ngizocela ukuthi bani bomthetho ningilandele sikhuphukele la ngaphezulu. Eklasini. Thisha omkhulu. Hey, nina bosikhotheni lapho maklasini. Bantu bami, aningiphuthumeni la. Bese kufikile inqubeko. Uphilani? U-Anelene ukhona? Okay, it's fine, ngiyabonga. Hey, nina bomthetho wena niyayizwela ke izingane ziyasho ukuthi labantwana labachabe bengakafiki. Shuthi fight babheke kusasa kahle kahle. Ya ngoba mobuka isikhathi vela akekho umuntu osalindile ukuthi afike ngalesikhathi esikoleni nomfundi so sengaze kube ikusasa. Okay, uthe uba namagama apho. Laba besilisa uPhilani noNqubeko abo babili abakashange bese kuthi lo munye uAnele wakanene. uAnele nene. Yeah. All right. Hayi, siyakuzwa Mr. Dlomo. Sicela usitshelele uprincipal ukuthi sizofika kusasa sizophenya lo daba. Oya wayini sokwenza njalo. Sibonge. Kubonga mina. Nisale kahle. Uyakwamukela. Awushintshi noma sekufika ubhuti madlisa. Awungifihli. Awu madoda hayi ayikulungile Mr Dlomo manje bengihambe ngifuna yena ku principal uqobo lwakhe ngingangabe ngisamthola angazi noma mhlawumbe ngingamthola yini
Unfortunately uprincipal cha akekho namhlanje. Oh. Khona mina as i-deputy principal isekela lakhe. Manje awushoka. Leli office lakho nje balilehle kanje shoot nami sikhona sami isikhala mhlawumbe sokuthi ngithola itafula. Inesifiso na esilapha enhlizweni yami. Inesifiso na esilapha enhlizweni yami. Abe nami ngiyakhipha